Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNgqambothi Media TV 18. Nganza kwethu ngicela ukuthi yavelela ikhasi ngicela wenza okufanelekile ucofoze subscribe ulike bese ushare le video ezolandela. Kuhlukene imibono ey'nkundleni zokuxhumana kakhulukazi enkundleni uTikTok nokuyila abalandeli khona bomculo kaMaskandi bekhala ngokuthi uKhuzani akanaqiniso ngendlela ahlonishwe ngayo inkampani enkulu yaka-music okuyi-Universal. Abalandeli-ke bomculo kaMaskandi sebebeke ngendlela ababeka ngayo behlaziya indaba yokunqoba komculo kaMaskandi uKhuzani Mpungose. Ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke ake izwe nazi iy'nkulumo zabo ngesikhathi bekhuluma laphana beveza imibono yabo eyahlukahlukene futhi beveza nezathu ezenza ukuthi basho lokhu abakushoyo. Awukwazi ukuthi uzosiculela umculo wakho oguqa lapha kwaRondo uthi sizodlala. Thina sifuna umculo esongena ngayo yonke indawo. Wena mawudlala umculo wakho ogogo lapha nensizwe ngaleso sikhathi thina sifuna into ezoba national. Ungasitshelweni ukuthi uzofuna ukuthi usiforce yabo njengamanje I'm sure kunomculi owunyanya kabi uTikTok ngobani wamveza into ayiyona. So awukwazi ukuthi uzosikhiphela ingoma zogogo lapha bese usitshela ukuthi ufuna ukuthi silalele zona ngenkani. Hayi. Idatha lephesenti esikuthandayo angeke akwazi. Yebo phela ngithi okhosini sasitshela kuthiwe iwina ubani manje ukhanda icarnival lapha ngoba nje begijinyiswa emdletsheni nakhona masuthola kwakungayona yakhe wafika lapha kwathi ukhanda isipho sakhe mawuthi yabuka lo lihlahla Mandela lo akusiyo wena izinto nje ufuna ukubonisa isikhathi ukuthi abanye abantu bake bathi benza izinto kanti bayagqilaza bona baveza umdlalo babo emphakathini kubantu. Njengamanje ukhanda ibaby shower lapha uthi kunama multi platinum avela phi? Cathi igold livele lishayo nje. Alivele phela igold lishayo nje. Khanda ama baby shower lapha manje. Into ezathiwanika le. Yini? Yiyo lento enhliziyo engaphandle. Umuntu kunezinto kufanele uzamukela mfoka mhlongo ukuthi lokhu nongixolela abafowethu ngasho ngathi mhlawumbe ukuba uMashaba ngizobe ngigonyuluka nje. Umcimbi lo wathi wasekuphuthunwa ngoba kujahwa isikhosi sasemdletsheni. Nakhona futhi awangabikho kulelo zinga lelo. Yebo, nakhona futhi kwangawona wakhe. Wakhuluma noBig Zulu athi uBig Zulu ngizokuzama ndoda. Ngiyabona ukuthi lensizwa yasemdletsheni ngeke ukujigabisa ngesandla ithishu ungayiphethe. Maneno bafowethu mhlambe ngiyasala. Kanti double platinum yenziwa ama streams amangaki? Hayi, uyabona Bafowethu akanayo nimtshela ukuthi akanayo kusafayela sebenze kanzima uzafika double platinum akanayo akazayithole. Phela iplatinum akusiza indondo zamantshontsho lezi ababegawula inkulu beyobhenda. Akuyona insangu leyo 9 million streams akuyona insangu leyo. Bafowethu ngixabane nenye indoda namhlanje. Umfowethu esiphila nayo nje isupporta yona le ndoda. Ize yangivana inkulumo ethi wena usupporta uSminoff ukhulumani indaba kaMthandeni 9.6 million streams 9.6 ngathi mina angiyazi mina iplatinum engakaze ishaye utrende ezoshaya idouble platinum njengamanje eza kahle ile ngoma lekaMjolisi enhlizweni yami dalo iyona mase kuzoba lo mfana lo umshini wemali uyena ozoshaya lokhu double platinum uMaidululu mase kuzoba uMthandeni ethi sigadumzile iyona eapproach lokhu double platinum njengamanje yabona nezinye yizona ingoma lezi engiyibhekile njengamanje as very close to ukuthi zishayo lokhuza double platinum. Cha phela sizoshaya double platinum. Singamenzela ifavor sithole bona oDJ Mthoko babekwazi kwakha indondo zamantshontsho ngenkuni singazama neplatinum bemakhele bemnika okungcono waphela manje ngathi iyona embangisa ilonda ngoba ugijima ukhanda ama baby shower uzama uDuma omashobolo ukufisa akuyona into embi umle wethu wavezile amagolide akhe nama platinum akhe okay well it's fine yabo alright yabona ine multi platinum lokho ziParis e multi platinum 4 wow kahle noma neGucci izoyithuquza manje i multi platinum
isibheke kuyona ngqo njengamanje. So ngisikhuluma ngeParis lapha sakakhulumi ngokunye. So wena mna wethu into engayisho mina ukuthi ezinye zezinto zijulile, mina bengifuna nje abantu ukuthi behambe beGoogle bengiseshele into eyi-one. Awuzivalele imic Mhlongo. Uzomhlanyisa TikTok. Umhlongo usemisbehave kaningi. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi akhale phansi ngeqola. Seku-right. No, ezinye zezinto yabona namashobolo mina isimple land. Ngifuna nje abafuthi bengibhekele ukuthi uLokhoza uuniversal uyawa award ama-artist awo. Uyawa award ama-artist awo. It's fine. Ngokuthi enze kanjani mhlambe ezitolo noma kuma streams noma kwini. It's fine. Yabo. But kanjani lawa awadwa yiwo especially nje wona uLokhoza universal. Award ama-artist kanjani? Maningi phela amalokhoza, ngithi maningi lokhoza, maningi phela ama-artist aka-universal mnewethu. Yinjani leli award wa-universal specifically? And futhi mangicabanga maningi kakhulu vela sangaphezulu kwakhe. Universal ukuthi ube distribution company awuqali namhlanje. U-Universal ubudistributela omqashiwe uMfokandlovu, udistributela uBhekumuzi uMfokanthulo, udistributela omfazi omnyama nezingane zakhe, even nomgqumeni noba abaningi abaculi bebedistributela iwona Lokhoza Universal. But uma bolanda amalokhoza even no Zahara DJ Sbu baningi nje abafowethu abasebenza ngaphansi kwelokhoza kwaleya company leya iUniversal distribution company, but laba aba-awadwa yiwona iUniversal direct. Uyichaza ukuthini lotho? Ngifuna ningibhekele kazi. Ucelile. I own it. Kunomehluko. Yes, I own it. Ungibhekele labo ba-awadwa yiwona ngoba phela vele igolide liqhamuka seliqhamuka kwa-Universal eseyoshutha nalo. Alibelong even nakuyena cause iMasters vele ayibelong kuye. Yonke lento ibelong kwa-Universal. That is why iqhamuka ngeside la kwa-Universal. There is no fucking way for ukuthi uma we-own iMasters yakho ukuthi iUniversal uzo-interfere ey'ntweni zakho oyisebenzele wena kanzima wayijulukela wena kanzima. Zikhona-ke iy'shiphu ezangiphikisa mangithi lo muntu umculo wakhe aka-owneli yena, uphethwe akafani noMthandeni, kwathiwa ayikho leyo. So ukwenzela ku-Universal kanje u-Universal iyakukhombisa le nto ukuthi wena mashobolo uyazi uthini, ayikho into bad, but there is nothing to celebrate kuleya nto. There is nothing bad, but at the same time simultaneously there is nothing to celebrate. Cause that fucking shit, it proves something of which is very, very negative. We artists, very, very, very negative. There is nothing to celebrate, Leand. There is nothing to celebrate. Ngiyakutshela mina into ongayi-celebrate emhlabeni, ey'ntweni nje ongachoma ngazo, ungawachomela ongqimbi not usiqiniseko. Mina ngusiqiniseko cha. Ngeke mina ngiyi-celebrate into enjeya. Yingakho mina ingihlekisile le nto mangiyibona izolo. Ingihlekisile ngathi wayiconfirma lento ukuthi Masters akayi-own. Cha, mina iqala yangidida ngoba lento ngibone nje iy'thombe. Mase sebengithega-ke emavidiyweni sengiyabuka, hawu Universal. Hawu ngathi ngiyaguglisha ekuseni ngiyabuka. Hayi wathi ugugla phela no uvanga lowo muntu uthi akhiphe. Sothi aqale ngayo. Mina kube ngami lo mlisa ngabe uyeka nje umculo ayofuna umsebenzi. Angilona icala nalolo. Metric
yabona yabona bashobolo ngafunda nezidomain engingabe zaza fika ko matric. Hayi mama bethu wafika ko matric yeah ziphinde o6 ka u4 kungenankinga nje izibekezele ziseyifike. Yeah isa ngokhondondi phela awukwazi ukuthi ungalinyazwa awukwazi ukuthi ungashawa iphutha elashaya omgqumeni lobhekumuzi omgqumeni mawubheka umlando wabo esikoleni abafika ngayivina ka standard 2 ngathi baphuma lapha yabo obhekumuzi lento ekuthiwa isikole nje ayaziwa nanokwaziwa mfazi omnyama mqashiyo mfokandlovu yabona lawo bantu laba naso isikole vele uma kuthiwa ba sign contract babengazi nanokwazi ukuthi yona le masters ichaza ukuthini ngivi nanotolike vele utolike uzomthola ngaphakathi udisparate awunalutho but unothando lalikhona onalo lokucula yabona vele mawusayina lapho nento eyisayinayo we understand nawe nje usuwenziwa indlalo ukuthi mawutholele lo 50 rand ukuthi ushisa ithumbu lapha eDenver lowo mqhumeni kulungile mfowethu akube right yabona egcina nosuku